It's Mega Great Sound Vuma FM at 6 minutes before Mzogo Logo, Gabriel Sithole and Pindi K. Kanti ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekuseni. Bamba ke sengiyavala ngaphambi kokuba uqale weekend yakho, uqale usuku lwakho namhlanje ekuseni, bamba sengiyavala. Incwadi kaMahubo 46 uverse 10 waphe wakhona kuphela, "Be still and know that I am God." Lona verse kuphela ngicela ukukhuluma ngalo namhlanje as you are starting your weekend. Be still and know that I am God. Thula wazi ukuthi mina nguNkulunkulu. Namhlanje kuseni ngicela nje ubambe lamazwi kuphela ezintweni zonke ezingenzeka nakuzo zonke izinto ezenzeka empilweni yakho. Be still and know that he is God. Thula nje, ungaphenduli lutho, ungalwi lutho. Khona ezinye izinto ezifika empilweni yakho ezingakudinga ukuthi uyiphendule, engadinga ukuthi wenze revenge, kodwa idinga ukuthi uthule nje bese udedela uNkulunkulu kube uyena osebenzayo, ngoba kusona zonke izimpi ezifika empilweni yethu okumele sizilwe. Ezinye ziyafika bese sinikeza uNkulunkulu, bese siba still thina, bese siyathula, sidedela uNkulunkulu ukuthi asilwele zona. Akusona zonke izimpi ezifikayo kumele uyiphendule, kumele uzilwe. Ezinye nje asifike bese uyinikeza uNkulunkulu kube uyena ozilwayo. Namhlanje kuseni ngifuna ukuthi nje be still in the midst of your discouragement, in the midst of your disappointment, in the midst of your pain. Be still, wazi ukuthi mina nguNkulunkulu. Just be still and know that he is God. UNkulunkulu odalile umhlaba nezulu, futhi uyasibona nesimo sakho, uyayibona nezinyembezi zakho. Be still, ungalenzi iphutha lokusuka uNkulunkulu ngenxa yezimo ezikunyakazisayo. Be still, wazi ukuthi uNkulunkulu ukhona, futhi uyazibona izimpi zakho, uyayibona nezinyembezi oyikhalayo, uyalibona nosizi lwakho. Thula wazi, noma ngabe bayakuvukela abantu, noma ngabe bayakulwisa, bayakukhulumisa, thula, udedele uNkulunkulu asebenze, ayiveze empilweni yakho. Ngeke ayiveze uNkulunkulu usayilwela, ngeke ayiveze uNkulunkulu usafuna ukubakhombisa abantu ukuthi ubani, ngeke ayiveze uNkulunkulu uma wena usathi laba bangazi, bangithatha kancane. Ngeke ayiveze uNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu uzoyiveza mhla wathatha isinqumo sokuthi ngiyathula manje, sengidedela uNkulunkulu kube nguye olwayo, kube uyena ovelayo, kube uyena ongilwela izimpi zami. Be still and know. Thula esimeni okuso, ulindele uNkulunkulu nokusebenza kaNkulunkulu. Be still. Ngiyazi kunzima, ngiyazi akusabekezeleleki, but ngiyacela namhlanje ekuseni, be still, thula wazi ukuthi uNkulunkulu. Abanye sebeyamngabaza noNkulunkulu ngenxa yezimo abadlule kuzona, kodwa usewuNkulunkulu noma udlule kulezi zimo odlule kuzona. Be still, be still in his presence. Hlala kuNkulunkulu, ungasuswa izimo, ungasuswa nangabantu, ungasuswa nazimo obhekene nazo. Just be still in his presence. Remain and never be shaken. Be still, uzobona ukusebenza kaNkulunkulu, uzobona nokusebenza kaSimakade mawuthula ulindelene ukuthi asebenze, ngoba uzosebenza ngesikhathi esifanele. Okwakho ungayilweli wena, nikeze yena uNkulunkulu bese yakulwela izimpi zakho. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored and you are set apart. Good morning.